Bengasiyinhloso yami ukushika la ke selifudumele ngeThekwini ngiyoxosha amantombazane ukuze ngiqale ngifudumele. Ngiyazi bekade ningithanda bazali bami kodwa nginishiye nidumele. Sonke lesi sikhathi ngekho nani bekade nginganilibele. Ningixolele ngokuthi ngahamba angaze nginifonele. Nixole ngokuthi ngashiya ingane encane kodwa imali angaze ngiyifakele. Kodwa ngiphume ekhaya ngathi iyona engiyisebenzela mntanami ungixolele ngokuthi impahla ezinhle angaze ngikuthengele. Kanye uthando lukababa angaze ngikubonise. Ngiyazi bekade ngundlovu kayiphikiswa angivumanga bengibonise. Ngicela ningixolele engaze kufike kuthina umdala ngijezise kongasiyinhloso yami. Okokushiya ngwanami ngithola abanye abangani abasha. Sebashona-ke nesiqiniseko sokuthi izulu abalibonanga esogweni basha. Ngifike eThekwini ngaqala impilo entsha. Ngakholwa ukuthi emakhaya ngabe ngizalwe kabusha. Ngazama-ke ukushumayela ivangeli kodwa kwanhle ngazibuka nomoya. Bathi wazini-ke wena ngoba usemusha, ngibachazela. Ngikhule ngilalela ukhozi ngidlala uNkulunkulu nomuntu omusha. Kucace ukuthi mina ongekho ey'ntweni kodwa kwangasiyinhloso yami. Ukukushiya themba lami nethembiso zami. Ngiyazi ngeke uphinde umthembe umuntu wesilisa ngenxa yami. Nami-ke ngiluthekile, liqhosha libhekile, nawe uyazi-ke mntakwethu. Baby, ngiyayikhumbula i-call yami. Hello. Kwakhona ukukushela kwakade kuyiphutha. Nokukukhulelisa kwakungelikhulu iphutha. Kahle kahle mina umuntu obekade ngiphutha. Kwangamele ngikuphathe ngaleyo ndlela yokuthi ngikwenze isithutha. Inkinga yami ngasuke ngashela uNobuhle. Wena ngikushela ukuthi bengakabazi nobuhle. Uxoleke ukuthi ngikushiye nomthwalo ongaphezulu kwamahlombe akho kodwa ngeke ngisakwazi ukubuyela kuwena. Ngoba mina ngahlula ukuphatha abazali. Namhlanje sengiphethwe igciwane. Bazali bami ngiyathanda ukubuyela kumina kodwa ngiyasaba ukuthi ngichazela kanjani. Bazali bami anginilibele kodwa kwangasiyinhloso yami. USiphaye Mbonga Shaw sanibona.